Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Langamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivashele ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Sanibona. Kunjani? Siyaphila. Ngi-right nami ngicela ungisondezele i-mic kuwena. So ukhulele kuphi? Ukukhulela ngokuhlala ngiqhamuka ezansi eMzumbe endaweni yaQwabe. Okay. So beyinjani impilo yakho usakhula? Angeke ngiqamba manje, ngeke ngiqamba manje. Ekukhuleni kwami angizange ngikhule kahle. Bekwenzakalani? Noma kwenziwa ukuthi mhlambe ngikhulele nabantu impilo yabo engathi ingconyana. Ikona ngibona ngisho ukuthi hayi angikhulanga kahle. Bekwenzakalani? Ekhaya la nje ngihlala khona. Inhlalo bengekho yinhle kahle. Okay. Sekungconywana manje. Kuhlukumezeka ekhaya uhlala nomzali ongena. Kodwa wena umthatha njengomzali. Kodwa yena engakuthathi njengomzali ngenxa ukuthi akakuzali. Oh, okay. Ngabe ama-parents wakho wamampela akuphi? Hayi wasekho emhlabeni. Oh, asikizi. So ububhe kuba? Umuntu engibhekile yena umamncane. Oh, okay. Yena umamncane. Ubekuphethe kabuhlungu. Hayi bengangiphethe nje kahle. Bengangiphethe nje kahle. Engangiphethe njengezinye izingane efuze ngabe ngithatha njengazo lezi azizalayo. So unabo abantwana bakwenu noma mhlambe uzelwe uwedwa? Ukhona udadewethu. Mdala mncane? Mdala. Okay. Yena emva kokuthi kwakwenzeka yonke lento wathatha isinqumo sokuthi avela aduka angaziwa ahambe. Yo, Manje wasala wedwa. ngasala ngingedwa noma nginenkinga ayekho umuntu mhlambe ngizothi ngikhulume naye ngoba uthi ukhuluma nalezi zakhe ngizomtshela ngale yabo yonke leyo nto ngaze ngabona ukuthi ayikho into engizoyenza kodwa angathi angeke ngize ngithathe isinqumo sokuthi ngihambe ngishiye ikhaya okungela baba. Oh, okay. So bagila ngani ke kwenzakalani? Kunzima ngithe sengiqala ukukhula nje sengiqala ukukhula ngoba ukuhlala naye umamncane ngiqale ukushona kwabazali nje ngisho kahle bashona abazali ngina 5 years. Ngase ngikhula nginganalo uthando olukhona emfudumalo engiyitholayo. Ngase athola umuntu osifazane ngaqala ukujola kahle. Okay. Ngaqala ukujola senami sengibona bona indlela engangifisa ngayo ukuthandwa ile ndlela engase ngithanda ngayo lo muntu wesifazane. Oh, okay. Lo ungayitholanga wena. Le ngayitholanga. Okay. Lokho engangikwenza kwakungenza ukuthi ngizizwe ngikhululekile ngoba lo thando lolu engifisa ukuthandwa ngalo lona lolu engithanda ngalo yena. Oh, okay. Usathandana kwaukuthi sesiyaqala siyalala naye. Mhlawumbe uneminyaka emingaki ngaleso sikhathi leso? Ngangino 18 years. Okay. No 18 years. Saqala siyalala. Shuthi ekulaleni kwami naye kuyenzeka ukuthi wenza into kanti komunye umuntu shuthi uyenze kahle. Okay. Shuthi konke sasikwenza wayekuthokozela. Wahluleka na ukufihla. Shuthi walokho eyicoca lento yaze yafika emadlebeni namzali wakhe. Manje umzali wakhe uthe meyizwa akazange abhoke ngolaka, akazange azathini kodwa uzamile ukuthi afune ukuyizwa lento eyaziwa ingane yakhe. Kanjani manje? Kubhlungu ngoba phela umuntu okade ngimthathisa njengomzali futhi ngimhloniphele ekutheni ngenilanga uyoba umkhwekazi wami. Kodwa njengamanje sekuyangikhombisa ukuthi hayi lento ayenzayo seyiyanyukela manje. Seyiyanyukela manje angisazi ngizothini. Ingakho ngithatha isinqumo sokuthi ngizele ekhaya. Mhlawumbe usizo ngizolithola mhlawumbe khona amaqhinga abangaqhamuka nawo abantu ukuthi ngingaphuma kanjani kule nkinga ngoba uyangifonela manje. Ufisa ngayo yonke indlela ukungibona. Ngiyam-avoid. Ulokho eqhubekile uyaphokophela ngoba ngisho endlini la ngiqashe khona useyafika manje. Hawu, uthi uzokwenzana umuntu omdala? Ukufika kwakhe ngoba ade sengigcine sengihlala naye nengane. Okay. Ingane le Emqashweni? Yakhe. Okay. Should be nespec here.
Manje wase yasitshontsha yena enganeni. Mm. Wasevala ukuthi yona ingaseza endlini la ngihlala khona. Ngenilanga ngisemsebenzini wavula wangena ngamfica ngaphakathi. Yo. Ekhululekile nje uphekile uhleli phezu kombhede awungazibuza awu. Ngaqala ngashaya amahloni ukuthi hawu lo mama ngoba phela umama ohloniphekile endaweni umama weyivatho lo kwenzakalani yini la igilayo. Wawumuntu ongaqondakala ukuthi kahle kahle uzokwenzani. Wayivala kanjani indodakazi ukuthi ingabisaya endlini yakho? Wayivala ngelokuthi athi ayisuke kule ndawo esihlala kuyona. Wayigodukiswa yisemakhaya. Oh, okay. Ngenkani. Ngoba nakhe nefuna ukuza la. Wekhanda amaqhinga akhe ngoba okungishayisa kakhulu ngovalo ukuthi ubaba oashade naye usaphila and umuntu oyingozi. Yo. Kungamphatha kabuhlungu ngempela futhi ngamthukuthelisa ukuthi umama la amlobola ngeenkomo engaka ukwazi ukushiya yena emdala agijimele enganeni. Ngagcina sengilahlekelwe impilo ngisemncane nginamaphupha amahle kangaka. Aqedwe umuntu wesifazane osemdala oseyibonile impilo. Nami kule minyaka kuyona ngiyayifisa ukuthi engathi ngingafika kuyona sengenze zonke ezinye izinto njengoba ngisho njoba namanje ikhaya ngingasalilahlile. Ngisamile kulona kungangiphatha kabuhlungu ukuthi ukubantu ekufuze ngabe ngiyalwela ikhaya ngihleli kulona shuthi ngangihlalela mahala phela mangizofela inkinga zomuntu ongangomama ongizalayo. Mhlawumbe ulinganiselwa eminyakeni emingakanani umama? Una 46 years. Yo. 46 years mina ngina 25. So manje mawumfica ke endlini yakho sephekile nje uyikhulekele nje ngazi uthi kwakhe ufika uthini ke kuyena ke? Uyamxosha mhlambe buyela kwakho mama noma uyamlalela ukuthi ingabe kahle kahle ufunani? Indlela nesithunzi ngayo nendlela ehlonipheke ngayo ngathi mangokuvula umnyango. Awu. Kwenzekani? Angikaboni ukuthi usephekile usenze yonke lezi zinto. Ngimfica nje uyehleli phezu kombhede. Awu. Maka sibanibani. Ungene kanjani? Ngimbuza ngesizotha sokuthi phela umuntu omdala ohloniphekile nevoice ngiyayehlisa njengoba ngiyehlisa. Hawu, ungene ngisathukile. Lapho wawungazi ukuthi yena usene-spare key. Ngingazi. Uyabona kodwa umnyango uthi awuqikezwa. Awuqikezwanga uvulile. Asakubanga lokho ukuthi awu angeke ukwazi ukuthi ungene endlini yami ngingekho. Ngifuna ukhiyekena akafuni nawo. Hawu. Akafuni nawo. Wenzela ukuthi aphinde angene nangolunye usuku. Nangolunye usuku waphinda kuphinda futhi lokho. The time umfica khona okokuqala wabaxoxisana naye nabanga ukuthi ungene kanjani la endlini kwase kwenzakalani? Ngase ngimbuza ukuthi awu ngokusukela la sengimbuza khona awu ungene kanjani maka sibanibani? Wathi hayi ngivulile. Okay, ekuvuleni kwakho iyiphi inhloso okade unayo? Yini oyidingayo la ngaphakathi noma usuyithathile noma ukayithathi? Uma ukuthi awukayithathi yini leyo ngikuthathele mina? Hayi sengiyithathile futhi sengiyahamba. Ngathi awusacela ukuthi ungishiyele ukey. Wathi cha ngeke ngize ngikwazi ukukunika ngoba wese uvezile. Njengoba ethi ngivulile wese uveze ukey unawo. Wathi ngicela ungishiyele ukey. Wahamba nangolinye usuku waphinda wafika. Manje into esengiphatha kabuhlungu usefuna nokungibamba ngenkani ke manje. Ila egonyulwe khona ukuthi inhloso owenza lento ingoba wezwa indodakazi yakhe. Ngokugcina selikhiphile iqiniso. Ngathi mina ubaba wakho mengakuthola la wazi kwalisho ngembaba wathi wazi indoyo umuntu. Yini ayaziyo. Yini ayaziyo ngoba yonke into engayizwa ichazwa ingane yami ngawe akuyona le ayenzayo. Hawu. Hayibo. Umuntu omdala. Mudala kakhulu ngiyamhlonipha ukwenza kwakhe namanje ngisakweshwama ngoba umuntu wesifazane ohlonipheke kakhulu. Manje angazi. So ithini plan yakho awufisi kumthinta Nhlobo? Hayi angifisi inhlobo. So njalo mefikile endlini yakho uyabaleka. Imini ohambayo manje sengiphila leyo mpilo. Imini ohambayo ngime kamakhelwane ngimbheke ngekhala azahambe kwema ngingene endlini. Unemoto? Hayi akanayo imoto umyeni wakho nemoto. Shuthi uhamba ngemoto yamyeni wakhe noma usebenzisa ama-taxi noma uya Uberize? Kwesinye isikhathi uyahamba ngemoto yamyeni wakhe, kwesinye isikhathi ayigibelela ama-taxi.
Wima. Why ungamqondi umyeni wakhe umchazele nje sonke istory angaze amfice yena ngesingayi endlini yakho? Ngike ngazama ukucabanga umqondo kanjalo ngabuye ngabona nomunye wangibonisa ukuthi ukumtshela kwami kuyomthukuthelisa. Kuyomthukuthelisa noma obone ngazi ukuthi ayikho leyo nto ngiyamqhatha kahle kahle. Ngoba ngitshade ngisho ukuthi uwumuntu oyingozi angazi ukuthi yini angayenza nje mase kuthiwa usizwile into emadlebeni akhe siphi isinqumo angasithatha kodwa kuleso sinqumo kukhona ozolimala. Angazi mhlambe kuyolimala mina noma kuyolimala umama angazi. Ngazi ngafisa ukuhlala naye phansi umama. Eyi. Angazi nami angazi ngayizwa into enje before. So ngoba phela nangu mama unenkani akafuni ukuhamba. Umisele ngokuthi wenze njani ngoba phela uyachaza ukuthi awufuni ukumtshela ubaba. Mhlambe yini enye unayo emqondweni ocabanga ukuyenza? Isinqumo sami bese ukuthi ngisuke la ngihlala khona njengamanje. Ukusuka kwami khona shuthi ukuchaza ukuthi kwamsebenzi shuthi ngizowuyeka. Okay. Okuwona ongiphakelayo ngoba angangithola noma ikephi. Kahle kahle sefana nomuntu ochitha iparish lami. Ungathini mhlambe kubantu abazingelwa omama bebona bebancane? Engingakusho kubona bonke abantu ababukela lolu hlelo nabo abasezicathulweni ezami njengamanje. Ngingasho ukuthi bafowethu esikholelwa kukona asingakuyeki. Asingayeki. Singafani nabesilisa abazi ukuthi umuntu wesifazane meke wakuthinta nakuwo uzipho uyavuleka. Asimeni esikholelwa kukona ngoba ukuzolingeka ukwenze lokho ulahlekelwe impilo yakho. Futhi ungadlali bekukhohlisa ethi umuntu mina umuntu mangenzi nje 1 no 2 no 3 ngingavuma bandla. Singakwenzi lokho. Insizwa ngokuthi izethembe iyazi ukuthi ikholelwapi. Iyazi ukuthi ikholelwa kuphi. Siyazi ukuthi masifika emaphoyiseni siyobika siyahlekwa. Sihlekwe sibize ngayo yonke izinto lezi kodwa ke ngicela ukuthi iqiniso yakhe umuntu alimele azi ukuthi njoba eyinsizwa nje abe insizwa azi ukuthi umuntu amthandayo angeke akwazi ukuthi alale nomunye umuntu ekhona ngoba kuyokwenzeka ukuthi uyolala nomunye kanti ulandela omunye ukugula umuntu. So insizwa zakwethu ngiyacela ngempela ukuthi sizame ukuthi sizimisele. Ngoba lento ngathi uma usaqhubeka nayo and uyasaba ukumtshela ubaba wakwakhe ubona kanjani mhlambe simfonele sikhulumisane naye nje simcele nje kahle ukuthi usekuze wafika Black Life TV ushilo le ndaba ngoba awuyithandi lento ayenzayo and uyasaba ukuthi mangase kuthiwa uba uyayithola lento le wena uzobe usengcupheni usebungozini. So how about simfonele sikhulumisane naye la njengamanje then mekuwukuthi ke uyayisola uzoyekela mekuwukuthi udazi inkani sizomtshela ukuthi ubaba sizomtshela ngalento ayenzayo. Awu ngajabula kakhulu nanoma yini engangisiza ingidakula ingikhiphe la ngikhona ngajabula kakhulu. Lokho engabe nikwenze kumina ngaba nikwenzanga kumina kuphela. Ngabe nisize konke engingaba nakho ekusaseni lami ngoba ngisemncane kangaka nendlela yempilo kumina isaqhubeka ngabe ningisizile kakhulu. Ngiyona ngicabanga ukuthi mhlambe call ingcono ngoba uma uvela afike nje endlini yakho mhlawumbe ukuba bowungasabi ukuthi sifike emzini wakhe mhlambe nobaba ekhona besingahamba ne-Black Life Team sekuyena sokhulumisana naye but ngoba uyamsaba ubaba kulungile mhlambe singamfonela. Ngeke. Ngiyamsaba lo baba. Ngiyamsaba impela. All right, producer, call the phone.
Sawubona. Yebo, Kunjani ma? ngiyabonga mzala. Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Yebo. Kunobhuti ola e-studio, ofisa ukukhulumisana nawe. Bengicela nje ukuthi umlalele. Yebo. Masibongile. Yebo njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Hayi, ukuphila ngiyaphila kodwa emphefumulweni angithokozile neze. Ya, indaba. Ngithatha isinqumo sokuthi ngize la kwa Black Life TV. Ngithemba ukuthi uyalizwe izwi lwami uThabiso lo. Ngize la ngenkinga engiphethe edalwa nguwe. Ngithemba ukuthi mangithi nenkinga edalwa uwe kumina uyazi ngikhuluma ngayiphi inkinga. Ukuthi mina ngithanda wena. Okay. Ukuze lento ngiyenza ibe lula. Makasibongile. Lokho okwenza kumina ungihlukumeza ngikukhuza ikhathi ngithi hlukana nalento yenzayo musa kungilinga musa ukungingela phansi. Ngiyabona ukuthi awukuzwa futhi awuboni ubungozi obungadaleka mawukuthi awuyiyeki lento yenzayo. Mina ngenxa ukuthi ubumina bami ngiyakuvikela nanokuthi ngiyazazi ukuthi ngisemncane iseyinto indlela ekusafanele ngiyithathe nempilo. Angivumelani nento yenzayo. Manje mina ngenze njani ngemizwa yami ngoba phela mina ngithanda wena. Lalela, imizwa ake sibeke eceleni. Ake sisebenzise inhliziyo sicabange likusasa. Uyazi na ukuthi kungenzakalani mangase kuthiwa le ndaba iyatholakala. Ubaba oshade naye angeke kuze kube kuhle. Ingakho njengamanje ngikhuluma lenkulumo irecordiwe. So into ezokwenzeka thina sizofika lapho mawukuthi lento oyenzayo awuyiyeki. Mina ngazi le nkosi ngomile lesizwa ngayo. Awunandaba kusho ukuthi ubaba wakho angathini methola lenkulumo. Iyakuhlula ukuthi ayithole. Akulula. Ngakutshela nje ngathi ngifuna ukuthi kube imfihlo yethu sobabili. Manje nawe ulokhu ubhala ucishe. Hayi, njengamanje sizofika lapho. Ukuyithola kwakho uzoyitholiswa ukuthi thina sifikile. Futhi sofika sigaleleke. Abakwa Black Life TV abalenzi iphutha. Konke abafisa kwenzeke kuyenzeka. Ngizokhululeka nginesiqiniseko ngoba ngiyabona ukuthi mangisazenzela ngemicabango yami kuwena kusho lutho. Amandla ami enginawo asephelile ingakho ngithathe lesinqumo kuzokwenzeka futhi lo akusikona isicelo engisidlulisa kuwena ngisicela kuwena into ezokwenzeka. Hayi angisazi-ke musotsho kanjalo. Kuzoba kanjalo impela bengithi angidlulise kanjalo konke esengikusho kuwena ngicabanga ukuthi sekuphelele. Ngoba ungangithanda. Ungayibizi ngothando. Musu kuyibiza ngothando. Akusiyo uthando. Angeke ngaba nothando lomuntu ngelinilanga ongaba umkhwekazi wami. Indodakazi yakho iyona engiyithanda ngothando engeke ngakuthanda ngalo futhi nawe wazi kahle ukuthi angeke ungithande ngalo. Lokho kushoyo akusilona uthando. Uthando ongabe wena uyalisebenzisa ekutheni uthanda umnyeni wakho kanye nezingane zakho. Ngathi lengane iyabheda kakhulu. Ngakutshela ukuthi uthole uhambe akangithokozisi wena. Makasibongile ngangekho ebusheni bakho. Angekho ngisho niqomana nobuthelezi. So ngicela ukuthi uphume ngempela kumina. Ngiyacela nje ngesihle nangomoya omuhle. Uhlezi ukhuleka uye emasontweni njalo. Njengamanje ke ngisacela ukuthi ukuphume kumina. Ngiyacela. Hayi sengiqedile isinqumo sami lesi wena uzobona ngathi sitheleka. Hayi sengiyabona nifikayo. Hayi ngiqedile bandla. Mama ngathi aka give up. Hayi ngikathele ngempela manje. But let's hope uzoyekela ngoba phela manje usuthinta ukuthi uzotshela umnyeni wakhe. So let's hope
ukuthi angeke asafika endlini yakho. So mayifika shuthi kufanele siphoqeleke ukuthi sifike ngempela ekhaya lakhe simtshele ubaba ukuthi umama wenza njani. Mangabe ephika esephambi kwakhe komele sidedele le call le. Hayi Ayilalele because irekhodiwe. noma ngayini manje. Ngiyabonga kakhulu nje kodwa isibindi sakho lesi step sokuqala osithathile nje ukuthi uphumele obala because insizwa sijwayele ukuhlekwa mekuthi zizochaza ngokuhlukumeza kwazo. Kodwa ngoba usukumile and usukumela impilo yakho ukuthi ingabe sengcupheni ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ukhona ukukhuluma nanokuthi ungivakashela. Ngijabula mina kubonga. Ngifisela inhlanhla engazi ukuthi umama ngayeke ukuhlupha. Ngiyabonga kakhulu nami ngicela ukuthi ningayeki ukusiza abantu. Siyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga. Yo, mbuke lapha ekhaya. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyanthanda kakhulu. Bye. Ngihleli ngedwa la ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi description mekuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa ipromo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula ublack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi black 50 ipromo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa ipromo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole ivoucher ka50 rand mahala mase bekunikeza nama spins ay25. So ibani ni register. Ngiyanthanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.